Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for loving and support. I appreciate you. Izingane zesithembu siyakhuluma kunezigaxa namhlanje. Sithe Sun City nezingane zababomseleku kanye noSqueezer boSneh. So uSneh ufike nomngani wakhe uNokubonga sesembone kwesibili noma kwesithathu kule show yoSneh. uSneh ke uthi uNokubonga bamazi ingane zakubo, so bazobe beqala ukumbona eSun City. Shise Sun City uSneh uzofike introduce uNokubonga kuma siblings kanye nodade laba bangena egameni likaSibindi. So ke ngenza ivideo ngithi lapha niyambona uVuyo mayefika, ileyo nto engithe asiyinaki ukuthi uVuyo mayefika uNokubonga uzomtshela kuqala yini igama noma uVuyo useyamazini uNokubonga already. Sesibala nokuthi uVuyo lo mndeni usebe kanye nawo iminyaka ewu5. Hayi ke niyangilanda fresh la ku comment section. Hayi phela qale ufunda ama comments or mabe shoot benze nje. Ake ngithi mhlambe ukuphendula leyo mbuzo we guys engathi ngangaba mude. Uyabona la ku TV show njengoba sixoxa ngayo nami sixoxa nani sisaxoxa ngestoryline ngalokho abakuveze ku TV. Mase ngingayenza enye video sithi ke nali iclass lokuthi ke manje bashutha kanjani. Sisingasabheki izingane zesithembu kuphela, izingane zesithembu badala kwicamera. Singaqala kuthando kwesithembu siye kwiRShowD sibambe lapha nalapha ama interviews abanye abaphuma kulama reality TV shows. Into engayithandi mina eyayingiphoxe mhlawumbe i-camera reviews yami uzowathola ekubhora. Ngithanda kanje, uyabo uVuyo lo esimbuka kwizingane zesithembu okwamanje uVuyo ongakahlukani noSibindi, kodwa uVuyo lo wa social media usehlukene noSibindi. Uyabo manje umi review ngizoyenza ngithathe lo Vuyo wa social media kodwa ngibe ngikhuluma ngo-episode 7 wezingane zesithembu. Akubi mnandi, akubi juicy. Yabo leya nto leya esifafa ye-aromate ukuthi kube spicy ayenzeki, ngoba manje sengiyakurejista emqondweni wakho ukuthi lo Vuyo esimbuka ku TV akasekho kule picture, or uVuyo akaseyona ingxenye yalokho because le TV show ishuthe 6 months ago or ishuthe last year. Asikho lapho, akube fresh, akube mnandi. Uyabo manje suyafika la uzomosha ubumnandi. Mina ngikhuluma ukuthi uVuyo mayethe uma kuvela ukuthi uVuyo uNokubonga uyamazi before uNokubonga introduce sengizoyiqala le ndaba engifuna ukuyiqala khona lesiyakhona na kwi divorce asakafiki, kodwa sisesinakho ukuthi kune divorce ezayo, kune separation ezayo. Ngobani umfana sebuzwe kaningi ukuthi usamthanda na, aphendula into engazwakali. Sekukhona ukuthi vele akufunayo yilokhu, mina engikufunayo yilokhu, akhambisani. Manje sizabuka ukuthi usahlala phansi noma uyasukuma. Bayafika ke guys sebehambe phambili ilaba abafika la bethi no yazi ukuthini, qala uyifundise ezinye izinto before wenza i-review. We guys ngicela ukungixoxela into engingayibuzanga ade ngihleka nje manje. Yazi kula ku YouTube ngeke ngacula. Ngike ngacula we guys, ngangicula nje amaculo la engwazi engiwathanda. Sengiyayibuza ukuthi ngangenelwe yini. Ngaphuma ke eculeni ke ku YouTube, ngaphuma nalokho engangikwenza, ngase ngiza amanzi sengixoxa ngama reviews. So njengoba ngixoxa ngama reviews kuye kube nento engiyibonayo ukuthi okay le izongisebenzela, asixoxeni ke. Yabona le yaNokubonga noVuyo izongisebenzela ngoba ngakafiki la ngifuna sifike khona noNokubonga noVuyo. Khona uMamGobhozi
why ningibizwa ngomamgobhozi? Because lana nge-Telco Fix SA. Yeah, yabo masuku simoshela isikhathi or idatha or uyithanda into engenzayo. Okay, kuyazwakala. Hamba uyofunda or bayashutha kanje. Hawu guys. Ukuze kube possible phela ukuthi baphambi kwethu bashuthile vele. Angasakafiki lapho. Lana sisahamba novuyo ongakahlukani noSibindi. Uyabona? Zikhona izinto ezincane yabo olokuthi ozithi ipoto uma ukhuluma ngala ma-reviews kube nomehluko kube mnandi. Manje ngeke phela sikhuluma into eyodwa ngisho sengiyazama ukuthi ngenze kube nomehluko anifuni. Hayi, musengikulwa nami kanjena. Nakhu kokunye. Yabo nje lapha yami nge-Arrow D ngenze example nge-Arrow D. uLondi London wathi kula C akamazi uMakhumalo kodwa uthando nesithembu uyayazi sure. Yabo nje ukucabanga kwethu esingaba baningi abangathi ku-impossible ukuthi engazi uthando nesithembu engamazi uMakhumalo ngoba uMakhumalo uyena nkosikazi okhuluma kakhulu lapha uthando nesithembu, uyena nkosikazi engathini onesikhathi esiningi. Mhlawumbe amanye amakhosikazi aba no-2 minutes screen time, uMakhumalo uno-5 minutes. Yingakho uMakhumalo vele endaweni eziningi. Manje uLondi mayethi akamazi uMakhumalo sesizothi hawu ukukhulumelana iphutha. Kufana nje nongathi mhlawumbe kuba uLondi ethi akamazi uMacele kodwa season 1 wakuthando nesithembu uyama uMacele mina ngimaze uthando nesithembu ngingawubuki. Ngoba uMacele ngangimthola la ko WhatsApp ngithi hayibo kanti lo mama yini inkinga yenu naye owakuphi? Bese hawu awubuki uthando nesithembu awumazi uMacele ngithi hayibo pho ufunani la ku WhatsApp wakho? Kanti babeyibamba ke laba ababebuthando nesithembu ukuthi uma befake lesi sithombe samacele kusho ukuthini ukuthi uMacele kade uthina. Nami ngaze ngabamba ukuthi mase ngibona sengithi yingakho la ngifaka uMacele ngaleso sikhathi. Uyabo? Manje uLondi mayisefika ngale ku-Arrow D uthi ngoba bayafika ngithi musha yena neshow. So maye musha kanye noMakhumalo bebasha bazoba nalokho engathi abazani kwasha kwacima indlela kufanele bevele ngayo kodwa wathi uLondi mayisetha ngamazi uMakhumalo ngathi ayike bawoqambelana ngoba sizoyibuka ishow. Uyabo? Yabo leya nokubonga neyavuyo masuphelile-ke u-episode 9 namhlanje sengizobe ngixoxela ukuthi bekumayelana nani ngithini nakuthi nokubonga novuyo bayazana yimuphi lowo mgosi ongashisa obandayo kodwa khona ngifuna ukwazi-ke ukuthi uNokubonga uzomtshela yini ukuthi uvuyo hayi igama lami nguNokubonga noma uvuyo useyamazi. Mase siyaqhubeka ukuthi hawu kodwa khona ama-siblings wona angahlala engamazi uNokubonga umngane kaSineyi aziwo uvuyo yokuqala. Kwakhona kuNokubonga engaba yingxenye yini yale show ingane zakaMsileko zingamazi. Lapho-ke sekudinga i-maths. Yabo i-maths ukuthi ithini? I-maths ithi umndeni lo walapha kaMsileko sesobuke isikhathi esingakanani esingaphezulu kweminyaka ewu-6 ku-TV show. So uma sebenza enye i-project entsha badinga ocishe efane nomndeni ngisho kubangani bengane abazomthemba ngoba khona ezinye izinto ekufanele ukuthi zingamosheki ngenxa yokuthi sengene umuntu oronke. Yilana-ko sengene umngani kaSineyi wakudala hhayi umngani kaSineyi omusha. Ngoba umngani kaSineyi omdala kade uSineyi wayephila naye kulula ukuthi uSineyi amchazele ukuthi into esiyenzayo ikanjena so uzofika udlale lengxenye and ayikho into azoyenza wrong umngani kaSineyi. Akafani nomngani oyifunela ithuba ozovela ethi hey bangithembisa u-6,000 lo 6,000 abasanginiki masiyaqala-ke sitshela leza zinto esele sizenze ezinye azikho makushutha kwenziwa nje asikudingi lokho kwamanje. Okwamanje sisafuna ukubamba ubujuicy beshow ushukela nosawoti nayo yonke into kubhalanse yonke i-taste. Uyabona?
Hayi ningali nami. We guys, niyabona ngisengenelwe umkhokha omubi wokuthi ngihleba ngizwe ngishintshe izwi. Nisalazi izwi lami langempela. Bese ngimxoxela ukuthi cha ku-YouTube guys ngimusha kodwa sengikufundile okuncanyana ngakho. Ngike ngacula, hawu. Ade ngicabanga nje lana ukuthi hawu. Kazi ngangingenelwe yini ngizwa omunye usisi oculayo. Khona omunye usisi oculayo ne-voice emnandi. Manje i-voice yakhe ayifani ne-behavior yakhe. Sengiyayibuza ngisikoda lo ntombazane ecula kahle kanje yini engayiphathi nje ngezwi lakhe. Izwi lakhe limnandi kodwa nje nokuyiphatha okungekuhle sengithi yazi akwenzeki ave ecula kahle. Yabo uma ecula kahle ungathi nje ingelosi. Ngoba sicabanga ukuthi iy'ngelosi ziyakwazi ukucula. Iy'ngelosi vele zenza nje izinto ey'perfect. Kodwa lo sisi iy'ndaba ezimlandelayo ngeke ngimlalele ngithi yindaba izenzo zakhe ezingafani ne-voice yakhe yabo. Bese ngikhumbula lokho-ke i-voice yalo sisi engikhumbuza ukuthi hawu lapha ku-YouTube ngake ngaba nomsangano. Ngeke ngaba nomsangano engabe guys, yewe bakwethu. Namhlanje-ke selingithethisa amacala okwenza ama-reviews. Mina ngilandela i-review esakufunda incwadi. Masifunda incwadi siyahambisana. Wena mase ufike kwi-page lokugcina ihlala lapho. Musuke usukela thina senza kancane. Uvuyo nje akakahlukani. Siyambona indaba yaxolani wasemlazi. Xolani. Kodwa uxolani unento enethi is not make sure. It's not make sure. Ngoba phela uxolani kuthiwa izinto ey'fihliwe nangu seyabhala yena. Ubhalelani pho? Ubhalelani bangafanele ukuthi sikhulume uxolani? Hawe guys, i-flu isuke yaphela, izwi lami libuye lonke manje nje angina control ngibuye ngimemeze, buye ngehle kodwa uxolani uyabhala. Uxolani-ke mayebhala ayikho-ke indawo esikhuzayo ukuthi sithi hayi kuthi kunje. Sizosho ukuthi nangu uxolani uthi wuye. Kodwa ufunani lona? Owasemlazi. Ufunani kuvuyo? Mase ney'gemegeme ey'ngaka. Owasemlazi. Umlazi lapha laba benza umlazi gangster. Owasemlazi. Uxolani. Hey. Akusekho phela nokuthi manje sithi halala amadola owasemlazi. And manje ningangishayi-ke ningiqhathele nabantu basemlazi. Umlazi gangster. Siyazi umlazi. Yey, ningangiqhathi nomlazi lapho. Siyazi umlazi. Umlazi gangster. Akekho ongazi awukosi. Cha ngeke ngiyikhathe le phathi. Le phathi ngeke ngiyikhathe ngoba ngeke ngiyikhathe le phathi. Mawucabanga umlazi gangster uveza umlazi kahle. Xolani angihleyi. Yo. Lento esikuyo yini? Guys, into engiyicabangayo ukuthi ngimdala kodwa angikho serious. Khona enye indaba ade ngikhumbula ade ngiyibona manje. Ngomunye usaziwayo ngizomxoxela futhi. Yona-ke ithanda ukuthi ibe serious-ke. Phela ney'ndaba ey'serious ngiyakwazi ukuyikhuluma kahle. Kodwa umlazi gangster awuvezi kahle umlazi. Ngeke sisathemba lutho nje. Mase umlazi ucabanga umlazi gangster. Yini enye esiyaziyo edumile ngumlazi? Kuningi kodwa guys-ke phela akhona namaqhawe asemlazi abeza izinto right. Ningaze-ke ningihlasele Nkosi yami ngiyaxolisa. Kodwa nje sengibona izolo loxolani wasemlazi. Ngathi ha?
Nangasekhaya kukhona iy'ndawo kuthiwa nje uma kuthiwa ubani wakuphi sithi hhe, hhayi ukuthi kufana nani, yabo ikhona vele leyo nto-ke kithi ukuthi indawo ethile idume kabi. Kufana nobani, sengikhohlwe ukuthi ubani waye-Big Brother esho ukuthi njengoba ephuma eHebrew nje bavele bemqhathanise ney'gebengu ngoba ulwazi abantu abanalo ngale ndawo ukuthi ayilungile. Nami ngezwa-ke ukuthi e-Hebrew nje udlula khona ifoni uvala amawindi etekisini nasemotweni, ifoni uyibeke kude ngoba isigebengu singavele sifike sivule iwindi sikuthathele ifoni, yabo. Ngiyaxolisa.